Incwadi ebhalwa nguIsaya chapter 49. Sabona lesasehluko sika 15. Owasifundayo wathi owesifazane angakhohlwa umntwana wakhe oncelayo ukuba ngabi namusa uyindodana yesizalo sakhe na. Yathi impendulo yebo bona bangakhohlwa. Wayesethu uNkulunkulu kodwa mina anginakukhohlwa wena. Savumelana ukuthi kulonyaka siyohamba sikhumbuzana into ethi uNkulunkulu akanakukhohlwa. Masibone ngathi omunye usehamba eqaleni siye kuye singaxoxi izinto ezimenza ukuthi ahambe eceleni, kodwa sifike kuye sithi uNkulunkulu akanakukhohlwa. Sizama ukuthi ke ngalawo mazwi nawe siyakuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu akabakhohlwa abantu. Yebo. Abantu ke abashumayelayo baye bathatha lencwadi bafuna ukuyibuyisela ebulilini. Yebo. Makuthiwa owesifazane bona bayibuyisele ebulilini. Bathi abangebona abesifazane basithethelele. Kube ngathi incwadi iveza abantu besifazane njengabantu abakhelesi. Kanti le ncwadi izama ukuveza i-character yomuntu ne-character kaNkulunkulu. Kule ncwadi kumisa umuntu ngala ukuthi umuntu unje. Base kumisa uNkulunkulu ngala kwathi uNkulunkulu unje. Ukuze ubone ukuthi ngempela ayiye ebulilini lento. Kuthiwa owesifazane hayi noma imuphi ongcelisayo angayikhohlwa indodana ezele, angabi nawo umusa kusisizalo sakhe. Lento isho ukuthi umuntu nje ukhohlwa noma kukhona into emkhumbuza, kodwa umuntu uyakhohlwa. Esiswa ubele limkhumbuza ukuthi kukhona umntwana kufanele ayoncela kodwa akhohlwa. Hayi Jesu. Izama ukuveza nje into engumuntu. Kuthi umuntu uyakhohlwa. Hayi umuntu. Sasa sithi mabe njena abantu bangasizwa yini? Hayi. Mhlawumbe nawe uyakhumbula kowake wamthatha wamfaka emsebenzini engasebenzi. Njalo makuphela inyanga iyangena imali. Kufanele akhumbule kodwa akhohlwe khona kunjalo. Abhatheke ngayo kodwa akhohlwe. Nize ngcina senizitha ngoba kuyimvelo yomuntu ukukhohlwa. Kodwa masibasiza noma mabesiza abasizi ngoba kusho ingqondo yabo, kodwa uNkulunkulu usuke bathuma ukuthi abasize. Manje mabesiza thina abenza umsebenzi wabo, benza umsebenzi kaNkulunkulu. Unjani uNkulunkulu akakhohlwa yena? Noma umsizile akhohlwa kodwa kuthuma ukuthi msize akakhohlwa. Amen. Ngakho lento siyenzayo siyenza ngoba osithumile akakhohlwa. Okay.
Amen. Ayike ngibizele abantu ebuphambabisi. Amen. Kodwa uyakhumbula insekuthiwa insuku ziphelile. Kwathunywa isithunywa. Kwathiwa siye emndondeni ethize. Right. Sifike siyitshela ukuthi imihla yokuphila kwakho iphelile. Uthi umbhali ingwevu endala yajika yabambelela uDonkey. Yabambelela uDonkey. Yathi inkosi khumbula. Khumbula. Hayi into eziningi kodwa eyodwa nje engangayenza yajabula inhliziyo yakho. Khumbula uthi umbhali yathi jika ibheka obethunyiwe. Kwakuthiwa imihla yakho iyengeza ngoba sekuthithwe ongakhohlwa. uNkulunkulu akakhohlwa. Nawe esimeni sakho uNkulunkulu akakhohlwa. Ungayeki ukumkhonza ngenxa yabantu abakhohlwayo ngoba lo mkhonzayo akakhohlwa. Wayinsizwa ngizama ukubiza le nsizwa zalombutho noma ningavali izindlebe kulungile. Kodwa khona imzuzu eke kuthi mahleli owesilisa nowesifazane beqoqa bezwane nje. Kube khona amagama athi impilo angeyiboni ngaphandle kwakho. Bethembisana behleli bobabili. Athi omunye impilo ngiyiboni ngaphandle kwakho. Nozwa lamazwi athembise ukuyothenga isitimela kodwa ujaji ungekho. Kuthe emva kwenzukani umuntu awakhohlwa amazwi akhe ngoba umuntu nje. Umuntu nje. Yakhohlwa. Kodwa uNkulunkulu yena kule nkinga obhekene nayo engingayazi kulokufisa kwakho okufisayo okubona ngathi akwenzeki wazi ukuthi kodwa uNkulunkulu yena basivume ke insizwa lezi zalombutho ngizicele ukuze samukele nize nje ngala ngaphambili bobaba bazalwane banibone nivume nje ngo